Good evening, sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Ngithake ngenza nje le video manje emnyameni la ebusuku. I-video nje mfishane. Akukho okutheni, bengifuna nje ukuthi ngokukhethekile ngike ngincome indlela amalungu ad hoc committee eParliament asebenza ngayo, indlela abuza ngayo imibuzo esenza sazi izinto ebengeke sizazi ukube bengekho leya ad hoc committee. Ake sibonge nje kakhulu indlela amamember eParliament asebenza ngayo. Kodwa nje ngifuna ukukhuluma nje ngokukhethekile ngamalunga e-MK Party, amalunga e-EFF, bese kuba yilo mfolo we-ANC okuthiwa uNgqola. So far mina ngokwami lapha kuleya ad hoc ngibona abasabuza imibuzo irrelevant kakhulu. Mina ngokwami imibuzo okuthi isinika lento lesiyifunayo, lesifuna ukuyazi ngempela. Yabona nje mangabe ubheka indlela abahlohle ngayo imibuzo uPaul O'Sullivan namhlanje, uyabona ukuthi hayi cha, siphethe the best lapha eParliament ku-ad hoc committee. No, angamkhohlwa no chair wakhona ad hoc uLekhanyana. Umsebenzi wakhe muhle kakhulu. Kufanele nje sisho sithi hayi bayasebenza kakhulu. uPaul O'Sullivan namhlanje mangabe uyibukele i-testimony yakhe, uze washintsha waba pink. Abathi ubika iqolo limhluphayo kwanhlanga zimuka nomoya nje kubomalenga. Abathe ubika ukungezwe endlebeni kwanhlanga zimuka nomoya, bamngena ngemibuzo. Siyabonga kakhulu indlela abasebenza ngayo. Yabona ukuthi uma sikhuluma ngamaqembu abantu abamnyama mangabe bambisene, ayaliveza iqiniso efanele silazi ngaleli zwe. Lento nje yenzeka lapha eParliament njengamanje ad hoc, mina inginika ithemba lokuthi ngelinye ilanga abantu abamnyama bazobumbana babe munye ekufezeni lento abayifunayo, kuyinkululeko, ikakhulukazi inkululeko yezomnotho, nokuthi bathole lokho abakudingayo uma bebambisene. Yabona indlela kukhona la uPaul O'Sullivan ake azama khona ukuqamba amanga nge-MP noma ngelungu leParliament le-MK Party, umama uColin Makhubela. Wabathe uqamba amanga kwangacaci, i-MK Party yamvalela ekhoneni, yathi ubufakazi baleyo nto kwakhanya ukuthi akuveli ubufakazi. Indlela ababambisene ngayo abe-MK Party ne-EFF ekutheni aveze lobo bufakazi, naye usihlalo futhi uChairperson Lekhanyana babambisene ndawonye, wagcina uO'Sullivan ehoxisa yonke into abezama ukuyifabricate ngomama uColin Makhubela. Mina nje namhlanje into engiyibonayo i-unity ekhona lapha ku-ad hoc committee. Babambisene kakhulu, benza umsebenzi omuhle kakhulu. Yiloko nje ngithi ake ngikuncome kule video. Kuningi esisazokuthola la. Yabona nje indaba yokuthi uPaul O'Sullivan ubuzwe base-South Africa wabuthola kanjani, kube very interesting kimi namhlanje lokho. Kanjalo-ke naloko engike ngakuphosta kwivideo yami earlier ngoRamaphosa. But yabona lokhu ukuthi uPaul O'Sullivan ubuzwe base-South Africa wabuthola ngendlela yokusizwa ukuthi abuthole, hhayi ngoba kuwukuthi kwalandelwa i-due process, into ekufanele sixoxe ngayo eside isikhathi leyo.
because isho likhulu ngokuthi Paul O'Sullivan yebo Khulibona mayefika la Mzansi ngama-90s kune-interest enkulu ekhona eMzansi ukuthi wayezokwenzani la Mzansi, yini inhloso yakhe, ngoba kancane kancane ngathi kuyavela ukuthi lo muntu wayeyimpimpi. Kodwa futhi okusolisana kakhulu ukuthi waba close kakhulu nomuntu osolwa ngokuba impimpi eside isikhathi la Mzansi, uRamaphosa. Uyabona ukuthi kusekuningi okuzovela. Le nto bezivele siyifuna ngoPaul O'Sullivan, boMalema ne-MK Party laphayana namanye amalungu e-ANC engiwakhethile lafana noLukhanyane noNgqola kanjalo nabo-James benza imisebenzi omuhle kakhulu impela namhlanje. Kukhulu esizokuthola la kuPaul O'Sullivan uma ngabe bemphenya kahle ibheshu, ngoba izinto ey'ningi ezenzekile eMzansi uma ungabheka kahle uyena ebeyibhosi la. Bekuphethe umuntu ongafanele ethi ngabe uphethe, akanama-qualification, akananiksi, kodwa uyibhosi ey'ntweni ey'ningi. Okusho kona ukuthi lezi zinto lezi ezenzeka la ku-SAPS, ku-NPA noma kwezobulungisa kuyabonisa ukuthi laphayana kunabantu abangekho fit for office abalapha, balida i-country, balida abantu aba-qualified ukuthi ngabe yibona abalapha. So nje kodwa bengila ekutheni ngizoncoma just i-committee, ngohle umsebenzi we-committee. Angazi wena uyibona kanjani, ake nje siphawula ngokuthi uthini umbono wakho ngamalungu e-ad hoc committee. Ngabe asawenza kahle umsebenzi ngendlela wena obuyilindele? Mina ngincome nje kakhulu MK Party ne-EFF namalungu ambalwa e-ANC, uLukhanyane noNgqola, yibona ababonakala cishe be-consistent ku-ANC, uNgqola noLukhanyane indlela benza ngayo. Siyabonga, ke siphawule ngiphile bafowethu, thank you.